Umengameli uJacob Zuma uchithe usuku lwangomgqibelo evaleleke endlini zombuso. Ehola umhlangano bekuhloswe ngawo ukuthola isisombululo einxushunxushweni zaseLesotho eziqale ngempela sonto. Lo mhlangano ubufaka undunankulu waseLesotho uTom Thabane kanye nabanye abamele iSADC. Kodwa ke asikho nesodwa isikhulu sikahulumeni waseLesotho esekuleli izwe esifisa ukukhuluma ngokwenzeka kuleli yazwe. Seke kwaba nenqwaba egameko zokuqunjwa phansi kombuso kuleli yazwe selokhu lathola uzimele egeqe ngo-1966. Something is just not working in terms of constitutional political arrangement in Lesotho, because we've got a repeat of this type of incidents, and I think there has to be some reconsideration both within Lesotho itself and by the SADC, so that we do not have to go through this. Uqede izinxushunxushu eLesotho kuzoba inzuzo eNingizimu Afrika. Lokho kungenxa yokuthi iningi labantu baseLesotho lisebenza kuleli. Nohlelo lwamanzi iLesotho Highlands Water Project lihlinzeka iNingizimu Afrika ngamanzi amaningi unyaka nonyaka. We also benefit. It is not just that they are depending on us, we also depend on them. And therefore we have a responsibility as a nation really to take that dialogue beyond just saying, let's resolve this problem, but to look forward. Abahlaziyi bathi isixazululo esizodonsa isikhathi eside esizosebenza eLesotho ileso lapho iNingizimu Afrika ezosiza khona iLesotho engumakhelwane weNingizimu Afrika ukuthi ithuthukise izakhamuzi zayo ngokomnotho.